أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, ake ngixwayise abantu bakithi, noma ake ngithi umdali kuleli verse uxwayisa abantu bakithi ngokuthi abantu bayeka ukukhuluma nomdali obadalile obenzela konke, owabazi bese ngamahlwili eziswini zonina, bese bephendukela beyofuna usizo ezintweni ezingeke zibasize ngalutho. Yekelani ukwenza izinto ezizonixaka ezizonifaka ezinkingeni. Umdali uthi yad'u min dunillahi, babiza ngaphandle kuka Allah, ngaphandle kukamdali wabo, ma la yadurruhu, izinto ezingeke zibazwise ngisho ubuhlungu. Allahu akbar. Leli dlozi leli olibizayo wena othi ufuna usizo kulo, lenyanga le wena oya kuyo wena mangabe uqakekile uneyinkinga uthi uyofuna usizo kuyo, angeke ikusize ngalutho, okunokuthi ikusize izokwandisa izinkinga. Allahu akbar. Wama la yanfa'u, lenyanga eniya kuzo, lezangoma eniya kuzo, labantu eniyobhula kubo, lama fortune tellers eniyobhula kubo, angeke baze bakwenzele lutho, ayikho into abazokusiza ngayo. Uthi umdali wena owenza lokho, Allahu akbar, dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Allahu akbar. Allah uthi nidukele kude, nidukele kude kakhulu nina enenza lokho. Ake ngikhulumeke nabo-ke labo bantu labo-ke manje abenza lezo zinto lezo. Siyabuka bafowethu emhlabeni sakhile, ezweni sakhile, abantu baseyinkingeni ezahlukahlukene ngenxa yezinyanga, ezinye izinyanga ezingamaqola, ezinye izinyanga mbumbulu, izangoma, you name them. Abantu bakithi baseyinkingeni ezinkulu. Ngenxa yani, ngenxa yokungalaleli, ngenxa yokungakwazi ukulinda, ngenxa yokungemukeli ukuthi umdali lesimo lesi akubeke kuso, uma ngabe yena engakasishintshi isimo sempilo yakho, ungaforce izinto, uphoqe izinto ukuthi zenzeke ngenkani, ngoba wonke umuntu uthi umdali ngakwazi useyihlwili, useyihlwile esiswini sikama wakho. Yonke into umdali wayeseyazi ukuthi wena mawuphumela kulo mhlaba uzofika udleni, uphuzeni, ukhale kangaki, ujabule kangaki kuze kuyofika isikhathi sakho sokuthi uhambe emhlabeni. Wena-ke masowuqala uphoqa izinto ngenkani, uthi wena uyothatha lento, yeyi usenkingeni. Ngisakutshela namanje, asikho isithwalo esingenabungozi. Ngisakuphindela, asikho isithwalo esingenabungozi. Nangu nje umuntu uthwale ngokuthi adle uphuthu lo lesikhule ngale emakhaya, kodwa lolo phuthu lolo ligcine lumxaka, ngoba lolo phuthu lolo ligcine selihlangana nokuthi kufe odadewabo ababili, ngoba esexakwe yilolo phuthu lolo. Kwathiwa akathatha amaphenti odadewabo ahlanganise nalolo phuthu lolo, ahambe ayogqiba ndawana thize, engazi ngoba ethi ukhuphula isithwalo sakhe, ukhuphula umcebo wakhe. Nangempela ukhuphukile umcebo wakhe, kodwa odadewabo bangaphansi komhlaba, ababili abangamawele. Yini? Ukuphapha, ukufuna ukuphoqa izinto ngenkani, ukungamukeli isimo umdali akubeke kuso.
wathi hlala la ubekezele wamukele ulinde mina ngize ngishintshe isimo sakho. Nisazophela ngenxa yokungalaleli, nisazophela ngenxa yokuba amahlongandlebe. Umdali uthi nigijimela ukuyofuna usizo ezintweni ezingeke zinisize ngalutho okunokuthi zinisize zandise inkinga. Qhubekani ke nikwenze, ningizonde futhi mangabe niyangizonda, kodwa nobe ningizonda ningizondela ukuthi nginitshela amaqiniso. Nixakekile nineyinkinga. Abantu labeni babiza ngamadlozeni nithi nabantu bakini abangasekho, banixakile banifuna imali left right and center, banifuna izimbuzi, banifuna izinkomo, banifuna yonke, banifuna izinkukhu ngemali abazi kahle ukuthi aninayo. Nina lokhu niyaqhubeka lokhu nithi amadlozi akini abantu bakini abangasekho. Ayikho leyo nto leyo amadimoni. Umdali uthi nihambela kude, nidukele kude nina enenze lezo zinto lezo. Seningangithuka ke nigcine la nithanda khona, kodwa nje iqiniso kuyohlala kuyiqiniso. Sohlale silikhulumile uthanda noma ungathandi. Ngisakuphindela futhi, uma ufuna ukubona impilo yakho ishintsha iba right, khahlela yonke lento ibiza ngomsamo lapha ekhaya kini. Khahlele yonke lento ukhahlelele ngaphandle. Uye lapha kwaguqa endlini kagogo, ukhahlele yonke leyo nto leyo ukhahlelele ngaphandle. Thatha umentshisi ushise yonke lawo maladi layo, ubone ukuthi into zakho ngeke iqhaqheke yini, ubone ukuthi into zakho ngeke zilunge yini, ubone ukuthi indlelo zakho ngeke zivuleke yini zibe mhlophe. Kodwa uma ungafuni ukungilalela, qhubeka kulokhu uhlaba izimbuzi. Akutshela mina ngithi endaweni yakithi la ngiphuma ngakhona kunezibaya kumanje ezimila imbuya. Akunankomo, akunamvu, akunambuzi esibayeni, bayihlabile zonke. Still inkinga zimnamathele. Useze uthatha imali komashonisa ayothenga izinkomo nezimbuzi ebhunwini, ngoba lento le wena lesithwalo lesi wena wasiqala. Ya, ngiyakutshela ungizwe kahle, lemisebenzi leni yenza ifana nesithwalo. Lesithwalo lesi wena wasiqala, sesiqedile izimbuzi esibayeni, siqedile izinkomo esibayeni, siqedile izinkukhu ebaleni. Uyozuhlaba amadada ngokutshele wena ofuya amahansi, uyozuhlaba amagarikuni, uyozuhlaba izimpangela ngenxa yokuthi awulaleli. Iphelile manje esibayeni, ugijima omashonisa uthatha amaloni emabhenki ngenxa yokungalaleli. Izodliwa indlu, uzodliwa umuzi, izodliwa imoto ngenxa yokungalaleli. Ngiyaphinda futhi, khahlela yonke lento lo ibiza ngomsamo lapha, ukhahlelele ngaphandle, uqale ukhonze uNkulunkulu wakho umdali weinto zonke, lo okudalile wakuletha emhlabeni wena, okwenzela yonke into, okuwuye okuvusayo wena mangabe kadulele, okunguye wenza ukuthi wena ukhona ukuthi mangabe udla uhlafuna ukudla kugwinyeke, ukhonze loyo mdali loyo, ukhohlwe ukukhonza onkulunkulu nabo abadinga umdali ukuthi baphile. Wena osenza lokho udinga ukwelashwa ngokwengqondo. Wena osenabanye onkulunkulu udinga ukwelashwa ngokwengqondo. Mthukeni ke ngigcine la nithanda khona, kodwa okusalayo iqiniso liyababa, linzima, libhlungu, kodwa liyamkhulula umuntu. Sengathi umdala angasivula amehlo asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.